Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sokhuluma ngokuphinda-phinda kanye nokuhlukaniswa kwama-significant figures. Asithi-ke sengakhile ikamelo lami ngaphandle, yabona-ke. Sekushoda ukuthi manje ngifake ama-tiles phansi kuze kube kuhle ekameleni lami. Ngizocala ngenzeni? Ngizocala ngenze isilinganiso ukuthi kahle kahle ingxenye yendawo ingakanani, yabona-ke. Ngizocala-ke ngiyenze isilinganiso sokuthi yide kangakanani futhi nobanzi kwendawo kungakanani, yabona-ke. Bangenza isilinganiso sobude bendawo ngithola ukuthi singinikeza 1.69 meters. Bangenza-ke isilinganiso sobubanzi bendawo ngithola ukuthi singinikeza 2.09 meters. Okay. Manje-ke bangifuna ukuthola ingxenye yendawo, kumele ngenzeni? Ngiziphinde-phinde lezi zibalo zami ukuze ngizothola ingxenye yendawo. Ngizothini? Ngizothi 1.69 meters phinde futhi ngo-2.09 meters uzosinikeza ngakhe. Thi ngikhiphe i-calculator lami ukuze sobona ukuthi impendulo yethu isosinikeza bani. Vele nje ufaka inamba yakho 1.69 phinde ngo-2.09 uzobona ukuthi izosinikezani inamba ende. Impendulo yethu izoba yinde, izoba u-3 point. Thi ngibhale phansi ukuthi soyibona kahle. u-3.5321 uyabona-ke impendulo yethu bani 3.5321 meters squared. Kodwa-ke kunenkinga nyana la ngoba bubhekile impendulo yethu isinikeza amanamba amaningi aphambi kwe-decimal, kodwa thina sinamanamba amabili kuphela kuyilinganiso zethu. Masiyibhala impendulo yethu njengoba siyibona ku-calculator, kusho ukuthi masiyenza isilinganiso sethu sindlulele sayenza ngama-millimeter or ngama-micromillimeters, kodwa thina siyazi ukuthi akunjalo ngoba sigcine kuma-centimeter. Ingakho-ke impendulo yethu sithole ama-decimal amabili, uyabona-ke. Kusho khona ukuthi mase siyiphendula-ke impendulo yethu masiyibhala phansi, kumele senze isiciniseko ukuthi siyigcina kuma-decimal amabili njengeyilinganiso zethu, uyabona-ke. Uyabona u-1.69 usinikeze ama-significant figures amathathu futhi no-2.09 usinikeza ama-significant figures amathathu. Ingakho-ke nempendulo yethu kumele isinikeze ama-significant figures amathathu kuze kuzobonakala ukuthi sigcine kuphi ukuyenza isilinganiso sethu, uyabona-ke. Sesiyabona-ke umthetho wama-significant figures mawuphinda-phinda noma uhlukanisa ukuthi usebenzisa ama-significant figures walezinto ophinda-phinda ngazo, uyabona-ke. Awusebenzisi ama-significant figures wempendulo yakho, uyabona. Ingabe besithole ama-significant figures amabili ku-2.09, ingabe besino-2.0, besosebenzisa lawo ma-significant figures amabili, yabo. Impendulo yethu bezoba nama-significant figures amabili. Kunjalo-ke bosebenzisa multiplication noma i-division, bosebenzisa ama-significant figures. Okay. Impendulo yethu-ke manje izoba yini? Fanele ibe nama-significant figures amathathu. Ingakho-ke sizo-rounda off, sizothola ubani? 3.53 meter square. Ama-significant figures-ke lawo. Manje-ke sesoyenza isibonelo sokuhlukanisa-ke. Asithi-ke sengicedile ngekamero lami, sengendlini-ke manje ngifuna ukufaka ama-tiles yonke indawo endlini, uyabona-ke. Hayi, ngizoyenza-ke isilinganiso sami kuze ngizobona ukuthi kufuneka ama-tiles angakanani or ayingakhi kuze ngizokwazi ukuwafaka alingane indawo yonke, yabona-ke. Bangiyenza isilinganiso sami ngithola ukuthi ubude buyenza 10.1 meters. Futhi nobubanzi bendawo kuyenza kodwa-ke phela ububanzi bendawo ngenza isilinganiso ngasenza saba ama-centimeters. Ingakho kuzothola ubani? u-12.07, uyabona-ke. Uyabona
futhi ubude nobubanzi bendawo. Ubude akukho kuma centimeter, ubanzi bendawo kuma centimeter. Asiqhubeke ke. Hayi ngifuna ukufaka ama tiles. Anithi i-tiles eli1 bangitshela ukuthi ingxenye yendawo ye-tiles eli1 liyenza 1.07. Yabona ke. Umbuzo wami uthi njoba le tiles leli ingxenye yendawo yakhona yenza 1.07, kufuneka ama tiles ayingaki kuze ngidinga ama tiles ayingaki azongena la endlini anele le ndawo le yasendlini. Uyabona ke, umbuzo wethu ke lo. Ingxenye yendawo yethu izoba u10.1 meters, siyiphinda phinde ngo12.07 meters. Singikhipha i-calculator yami sobona ukuthi izosineza ngaki. 10.1 uphinda phinda no12.07 usinikeza 121.907. Ngibhale phansi ke. Sinikeza 121.907 meter squared. Ngiyazi ukuthi inhliziyo yakho ifuna ukuthi uround off impendulo yethu to the khona sizothola ama significant figures i3, ngoba phela sinama significant i3 na i4, ngakho ke impendulo yethu izofuna sibe nama significant figures i3. Kodwa ke akenziwa njalo ngoba asikakacedi ngesibalo sethu. Yakhumbula ke umbuzo wethu uthe kumele sithole ukuthi kufuneka ama tiles ayingaki azonela le ndawo yethu, le ngxenye yendawo. Ngakho ke asikakacedi ngesibalo sethu, angeke sikhone uground off singakacedi. Yebo ke. Umthetho kumele uwazi mayelana nama significant figures ukuthi akumelanga uround off impendulo yakho phambi ukuthi ucede ngesibalo sakho, ngoba lokho kuzonciphisa ulwazi ukuthi isilinganiso sethu sinikeze isibalo esinjani. Uyabona ke, ingakho ke somela uground off impendulo yethu ekugcineni. Asiqhubeke ke. Kuze sithole ukuthi kufuneka ama tiles angakhi, sothini? Sothi ingxenye yendawo soyihlukanisa ngale ngxenye ye-tiles elilodwa kuze sizothola ukuthi kufuneka ama tiles ayingaki kule ndawo. Singikhipha i-calculator yami sibone ukuthi izosineza ngaki. Sothi u-calculator 121.907 uhlukanisa no 1.07, uzothola impendulo ezosineza inamba ende. Kodwa ke okubalulekile ukuthi sesiyazi ukuthi impendulo yethu yokugcina ke le. Ngakho ke sesingakwazi ukuyenzani? Ukurounda off. Yabona ke, sobhala ke sothi sineza 113.931 bese iyaqhubeka ke. Yabona ke. Manje ke okushodayo nje ukuthi sibheke ukuthi sosebenzisa maphi ama significant figures. Sobheka u12.07 nama significant figures angaki? Amane. 10.01 amathathu, 1.07 amathathu. Thingibhale kahle lana ngathi akubonakali. U10.01 unama significant figures amathathu. Uyakhumbula ukuthi mase sisebenzisa i-division ne-multiplication, uphinda phinda nokuhlukanisa, sisebenzisa ini? Ama significant figures amancane kubalo zethu. Ingakho ke ama significant figures amancane ayingaki? Amathathu. Impendulo yethu yokugcina fanele ibe nama significant figures amathathu. Ngakho ke sizorounda off sothola ini? 114. Yabo? Kuthi bekulula kanjani ukuyenza lesibalo lesi? Ukhumbule ke ekugcineni ukuthi uyarounda off ekugcineni kuphela bosocedile ngesibalo sakho. Uyabona ke? Bongakhumbula lokho, hayi yonke into izohamba kahle. Kusho khona ukuthi ke sidinga ama tiles ay114 kuze izongena endlini yethu.
inele indlu yethu yonke. Ngiyathemba ukuthi ngikwazile ukuphendula kahle nombuzo lona. Ngithemba ukuthi uzokusiza futhi nawe bosohlangana nombuzo njena ukuze sibonane futhi. Ngiyabonga.